Umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose edalula impi yentshontsho phakathi kwakhe namalungu omkhonto wesizwe embangweni wokudilizwa kwezisebenzi ebeziqashwe yinkampani yakhe uKhuzani ehlanza isibhedlela eKingdon Izulu eThekwini. uKhuzani uthi amalungu omkhonto wesizwe aphuma umkhankaso wokungcolisa igama lakhe ngoba efuna wagwazele ngo-100,000 ngoba ethi-ke azothambisa izisebenzi ezilwa naye ngokudiliza kwazo. uKhuzani udilize izisebenzi eziwu-56 wasala-ke eziwu-150. Amalungu omkhonto wesizwe ahlangana lezi zisebenzi athi azozilwela izisebenzi. Athe afuna ukuhlangana naye uKhuzani amsola ngokuthi uyabaleka uma kufanele kulungiswe lolu daba. Umbhishobhi uBheki Ngcobo ohola kumkhonto wesizwe esifundeni iNdwedwe uthe ufuna ukuhlangana noKhuzani. uKhuzani uthi angeke ahlangane ne-MK ngoba-ke ukudiliza kwezisebenzi kwenziwe kulandela yonke imigomo elawula ukuqashwa kwezisebenzi. Uthi lezi zisebenzi zihluleke ukulwa-ke lempi kwinyunyana yazo nakwa-CCMA zitsheliwe ukuthi akukho-ke okuphambene nomthetho ngesikhathi zidilizwa. Isizathu-ke senze nginqaba ukuhlangana nombhishobhi ukuthi-ke ufuna simkhokhele 100,000 ukuze ezokhulumisana-ke nezisebenzi zehlise kulaka. Mina-ke nginqabile wabe sethembisa ukuthi uzongcolisa igama lami ngayo yonke-ke indlela. Lezi zinsolo-ke noma-ke lezi zinsolo zabo abazenza ngami ziyingxenye-ke yokulwa nami ngoba-ke nginqabe ukumbona. Uma-ke ungalalela ividiyo eqoshwe ekhuluma umbhishobhi uyagcizelela ukuthi yena ufuna mina hhayi abantu abamele inkampani yami. Indaba-ke inemali phakathi le afuna-ke noma-ke ukudizela ngayo. Kubuhlungu uma kukhona abantu abazosebenzisa igama le-MK ukufeza izinhloso zabo zokukhohlakala, kusho-ke uKhuzani. Uthe ngesikhathi etholakele ethenda emnyangweni wezempilo KwaZulu-Natal wayetshela ukuthi-ke inkampani endala engene emva kwayo beyisebenza-ke ngezisebenzi eziwu-122. Kwathiwa-ke yena kufanele-ke ezakhe zibe 150, okusho ukuthi-ke kufanele-ke noma-ke aqashe eziwu-28 ngaphezulu. Uthi-ke uthi esengenile emsebenzini wabeke sethola ukuthi le nkampani ephumile bekade inezisebenzi eziwu-178 okungesona noma-ke kungasiwo ku-122. Uthi yena kugcine senezisebenzi eziwu-206 esikhundleni sika-150. Inkampani yami noma-ke ayiyenzanga nzuzo ngoba ngesikhathi ngingena kulo msebenzi akekho kowaxoshwa emsebenzini kodwa ngiqhubekile nesisebenzi noma-ke ngizifice zikhona esho. Ngalunye uhlangothi uNgcobo uthe-ke kungamampunge ukuthi wake wafuna-ke imali kuKhuzani, uthi akaze kakhulume naye futhi-ke abazani, uthi bayamdinga uKhuzani futhi-ke bazoqhubeka nokulela-ke izisebenzi. Nayi-ke ividiyo-ke noma-ke nayi-ke ikliphu eyasho-ke nguBishop Ngcobo. Onethenda la esibhedlela njengamanje abasebenzi bakhe laba abangaphathekile kahle ngendlela uKhuzani abaphethe ngayo ngokomsebenzi. Sithe-ke asithathe inxexheba ukuthi size la esibhedlela sizobalekelela njengoba nibabona nje baxoshwe bonke more than 60 cleaners abaxoshiwe la esibhedlela. Laba bantu bano-10 years, laba bantu bano-7 years besebenza kulesi sibhedlela ey'nkampanini ey'hlukene. Njengamanje makufika iDlamlenze njengoba nibona iy'kibha ibhaliwe la ukuthi iDlamlenze Group and Production. Kusho lokho ukuthi-ke sila ngoba uKhuzani la ekhona siyazama ukuxhumana noKhuzani ngoba laba bantu alokhe babekile bezimeneja baya-avoida ukuthi sixhumane naye uKhuzani la ekhona. Khuzani la ukhona, please awufonele uBishop Ngcobo 071 978 4717. Sixoxe lento ngoba la ngaphakathi njengamanje abasebenzi bayaqhaphazeka. Abasebenzi abanazo iy'nsiza zokusebenza. Abasebenzi njengamanje ufike wabaqasha bephuma kwenye inkampani. Now on the way uyaqasha manje abanye abantu abasha nihlangene nekhansela lendawo luba igama lalo uMkhize. Niyaqasha manje niqasha abantu abasha nizokhipha abantu abadala sebehlalile. Khona abantu laba ngeke besaqasheka ngisho noma ngabe kuthiwa bangaqala ngoba impilo yabo yonke bayichithe la esibhedlela. I-COVID bebe la esibhedlela baze bajova bejovela i-COVID. Abanye bafa befa ngesikhathi se-COVID, abanye begula ngesikhathi se-COVID. Now-ke kalula kanjalo sebephelelwe umsebenzi. Abantu baney'ngane bayondla, baney'kweletu.
and now laba bantu njengamanje bayithola bengenawo umsebenzi. Sizosho ukuthi le mpi-ke ayizukuphela lapho uzalo. Uma wena uhlezi la uhlezi khona and siyayizwa i-relationship yakho no MEC lo wase KZN uNomagugu ukuthi nine-relationship eqhubekayo nina noNomagugu. Leyo relationship ayichazwa-ke yithi iyayichaza-ke manje ukuthi why nithi nicula ngapha namathenda ngapha nabantu enihlale njalo ne-close nabo kwenzakalani uma kuzoqhaphazeka abantu bakithi. Siyakusapota Dlamlenze, umculo wakho siyawuthanda kodwa ngeke sivume ukuthi udlale ngabantu bakithi. Njengamanje ngihamba no-communication we-province communication. Is there anything ongayitshela uKhuzane nje no-MEC ngoba kufanele sibatshele ukuthi le nto abayenza la is not right. Lo Bishop usukhulume konke kodwa engakugcizelela Khuzane, sondela kulekelelwe abantu uzongcolisa igama lakho. Suka emakhukhwini enkohlakalo kakhulukazi ushomo wakho lo Nomagugu Simelane MEC kume ekhukhwini lakho yeke inkohlakalo. Abantu bayakuthanda but uzongcolisa igama lakho lezinto lokuzenza. Le mpika ayiphelileke la sizoqhubeka and ngeke kugcine wena kuzogcina abantu bakithi ngezivume ekudlalwa abantu bakithi. Siwumkhonto wesizwe kakhulukazi KZN. Ngeke sivume ukuthi abantu bakithi bexhashazwe abantu abafuna ukufeza iy'nhloso zabo, abantu abaphila njengey'nkungu abadla igazi labantu. Thina sizodila nawe ngayo yonke indlela but ngokomthetho seyistep sokuqala lezinto basihlangene la. Sizahlale phansi kukhulunywe wena uyabaleka uletha le genge yakho leyindlu. Angazi induna ingena kanjani la ilokhuzana ngoba iy'nduna zomculo lezo sinika zona sezokumndaba zomsebenzi la. Kodwa-ke Khuzane sondela ndoda sikhulume ngoba lenye engizama ukuyenza ngeke yenzeke. Mandla.